Kusabuhlungu la ngishaye khona isilindo yo. Vele bekushayelani vele izolo isilindo? Bethu ngitshelile le ntombazane bethu ukuthi ngiyayithanda. Vele angishaya. Hawu uyavele yakushaya nje. Abethu vele angishaya bethu. Yayibona ukuthi ayikuthandi. Bethu ngibone kahle bethu ukuthi ayingithandi ngempela. Pho indaba ungapheyanga. Abantu bapheka kanjani bethu intombazane mengiyithanda bethu phela amantombazane ngiwashaya. Nakhu manje adusha ukuthi usuyabona ukuthi le ngane ayikuthanda. Bethu kufanele ngipheke kuyona ngoba bese iyabona ukuthi bese ukuthi angiyithandi kufanele ngipheke kuyona. Ya, kumele upheke. Manje awusho lo uzopheka nini kule ngane? Kina bafethu ngizopheka kusasa ungcono. Hayi bona fana, asamsopheka manje kule ngane. Unokukubona upheka. Angeke mfethu sipheke manje ungcono kusasa mfethu ngeke. Hayi bo wena fana, mina ngimfuna ufana wesinothongo yes. Funa siyopheka manje. Manje mfethu. Yini uyayisaba le ngane? Mfethu ngiyayisaba mfethu le ngane mfethu ngiyayisaba. Wena fana unjani kanti? Hayi. Yo, ingabe kuphi le ndoda? Yazi nozenzi ngijonda amasiko. Ngonayo le ndoda. Bosa yami. Thini ndoda? Ngiyaphila boss. Angiyaphila. Manje awushoke. Wena ukumeleni vele lapha emahlathini izoloba ngakutshela indawo kufanele udayisele kuzona. Kodwa boss benginqena ukukhuphuka leya ntaba. Khona namhlanje siyadinga ukuthola imali. Kanjani manje boss? Yazini. Wabambe la. Boss kodwa sasinda nje lesi sibhamu boss. Siphathe. Ha ha ha. Siyahamba manje siyobamba inkunzi. Ungaka kwazi ngisho nanokudubula boss. Ngizokufundisa. Samba. Saweza ukuthi kushisa kanjani? Angezwa mfethu. Asenemaswi phela. Angeke khaya ngizoshawa baba. Indaba ungashawanga vele uze uyotshota i-3 line. Bengizohlangana labafana laba masibamqhumisa ngempama noma suyangihleka. Vele ngizokuhleka. Yes madoda. Mzala. Mzala. Udolo usebuyile cabanga. Oh, ubuye nini mzala? Angazi ubuye nini, angazi. Nami ngithole uzothi ubuyile. Futhi udayisa ikhala. Ikhala ngisho intashi. Ngiyakuzwa mzala. Kodwa ngithathile yonke intashi yakhe. Ingakumina. Yabona isikhwama esiphethe izolo besinayo intashi. Isona lesadu siphethe izolo. Ya isona. Yabo la khona ngisho uyangifuna phansi phezulu. Uzoshuba. Kodwa ke ngivumele dayisa intashi la endaweni yami. Ngiyakuzwa. Angeke. Uyodayisa ngifile la. Uma iqale ngibulale mina sizwana. Ngiyakuzwa mzala. Yabona-ke mzala ngifuna ukuthi uma uhamba ubheke. Sizwana. Ube washi. Ngiyakuzwa. Ngoba nawe ngovele ugaxele kule nto le. Ungavele ibambe wena ezothola mina. Angizokwenza njengobusho mzala. Ngifuna wazi lokho mzala awukho okunye. Samadoda akho yini wena? Awukahle boy. Uzokhahlela iyakutshela yezwa. Nguboy wakho yini? Uboy wena. Lethi phone. Hayi bo. Manje ngibamba inkunzi emini. Mhlapha Siyayithatha nale phone. Awu kanjani? Ne-Adidas boy sayithatha nayo. Vele iyabiza nayo isitolo. Ngibole lezi shabasi zakho lezini. Ushiyela nesikipa leso. Hey baba, uma ncane indaba yekipa eziyophuma inayo nje iBhayibheli lento. Sifuna le mpahla thina. Yanuka isho ukunuka lento yakho. Kodwa iyabiza kuneyakho. Washo icathulo boy sami. Iyabiza kunale yakho. Washo icathulo wena. Shama yakasamuncu nje. Bethu masiphele bethu ngigabhe ikhala fethu. Nakho nje unalo ikhala. Bethu ngisho intashi fethu. Hayi uyagula ngisemncane kabi ukuthi ngabhema intasha. Bethu ngiqalekile fethu. Qalekeni uncane kangaka ngokubhema intasha. Bethu ongithengela wena fethu. Uyagula akuthenge intasha. Bethu uma ungafuni fethu ihamba la moya ngisize ngalutho fethu. Yazi ngiqaleke kanjani fethu. Yaze yehla kamnandi idrink ingathi anginazo iy'nkinga. Awulona inkinga. Ya nginey'nkinga. Zikanjani inkinga zakho? Iy'nkinga zami mfethu ukuthi izolo ngishele intombazane yangishaya ngempama izolo. That's why ngingayanga esipanini. Awusuyaspana wena? Ya sengiyasebenza. Awu sakubongela. Manje usho uspanaphi? Ngisipanela udola mfethu. Usho lo kanti. Uyini kuyena? Ngiyi-bodyguard lakhe. Ibodyguard. Hayi. Dola azi mina nazizwani-ke nje udola. Sola kudala. Nibangani vese. Yabo nje ubona. Into yakhe engangimina. Kodwa sivale leyo ndaba. Bekinobho mfethu. Sho mfethu. Mfethu ubani umjizo ohlezi hamba nodola mfethu? Umasiphere Yabo mfethu. uMasiphere mfethu ngiyamzonda mina mfethu. Uyamzonda? Eh mfethu. Indaba ungamzondi udola. Ayi udola mfethu ngiyamsaba mfethu. Eh mina mfethu uzingijampeleni mfethu. Hey, kanjani? Mfethu uthe umanga ngene endlini yakhe engayiphethe ifoni. Inkinga le oyenzile. Kodwa bakhona abantu abangasiza amaphoyisa. Hey mina singawabiza amaphoyisa mfethu. Yini engangisiza mfethu? Asibizeni uZet. Uzethi mfethu. Eh ngisho yena. Kodwa singamtholaphi uzethi vele? Mhlawumbe ukuba uZet. Samsombheka. Kubo kubo kubo. Mfethu asamsozama inhlanhla. Sambeni. Bhoza yami uyaphila? Hayi kuhle ma uphila bhoza yami. Yazi bhoza yami la ngikulindile ngala. Awusezi kanjani manje bhoza yami? Ha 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 bhoza. Hayi ngeke ngathi usuronge kodwa manje. Uzongifundisa kodwa le foni nangani? Hayi okay bhoza yami. Bhoza yami. Ngibheke noma nje into engathi iglasi thizeni. Awubhoza yami nanga ngathi ngiyayithola ngala eceleni. Ya mase ngenza njani yebhoza yami? Ngibeke into ephakeme. Okay bhoza yami. Ngisayibheka. Ya bhoza sengibekile. Ngenza njani-ke manje ke? Bhoza yami. Uthi ngihlohle ngibambe izandla zombili. Mase ngiyakala ngazo lezi zinto. Hayi ngiyakuzwa bhoza yami. Mase ngixamalazisa imlenze. Okay, sure. Hawu, ngageja. Ngageja futhi. Ngageja. Ngayishaya. Yes. Uthi ngiphinde futhi. Ngayishaya. Yes. Singifonela ibhoza yami. Bhoza. Sengishayile, ngishaye kabili bhoza yami. Sekuphelile. Akusekho okunye. Ay okay ke bhoza yami sure. Hey mfethu udola ngijwayela yazi. Ujwayela ngani? Ngisethi mina ngayompimpa kuZet. Ngampimpa kanjani ubumsebenzele? Noma ngazi ukuthi ngampimpa kanjani ngimsebenzele. Egcine hambe kanjani eKaslindo? Ngigcine ngile kuyena. Utholeni? Ngithole iy'mpama eziwu-2. Awuya nawe uyalunga kodwa ngakukhuza ngale ntombazane yabo. Hey mfethu angifumele nginilalele yazi. Yabona nje mfethu. Kodwa uzopheka nini? Hhayi ngizobona mhlawumbe nakusasa ngisangapheka yazi. Eh bese uma usangithumile la ade sizoyidla. Sure. He. Wesawusho. Namhlanje ngeke ushawe yini kini? Cha ngangishawa. Pho uthe nje izolo uzoshawa. Beqambela amanga. Shuthi uwena othumelele abafana labaya ukuthi bazositshontela amafoni. Ayikho into eshoyo. Hayi wena. Wayikho. Eh mina futhi ukuhamba kubuhlungu kabi mfethu. Uthe cabanga uma ngingalali endlini yakhe. Ngaze ngalala etoilet. Hayi makho uyashunqa ndoda. Uyashunqa uma cabanga mfethu. Inkinga le nto oyenzile. Yabo lesikhindi lesi engisigqokile manje. Ile sade ngisinekile cabanga. Ngeke ndoda, ngeke ngeke ndoda. Eh mfethu ungafisi ukuba nomama onje yawo. Ungafisi ngempela mfethu. Ungafisi. Angingifise vele. Awusho-ke awuntshontsha angatrilani lapha emaswingi namhlanje. Angitshontshanga. Eyo. Sontshontsha nini? Ayi ngeke ngiyasaba mina manje. Usuyasaba. Oh, siyeni kuzethi. Uzethi. Asambeni sekuyena. Eh, uzethi ungasize kulabafana labaya. Asambe. Sambeni. Hayi bo, hayi bo senjani manje? Kinopho. Ukhalelani Kinopho? Udola izolo basibamba inkunzi. Ebenoba Ubenoba wonke. Benomasphera. Masiphere. Labafana kahle bafunani ngempela? Bafunani? Banibambe inkunzi, baniphuceni. Basiphuce bafono bhaqa. Yabona manje. Kumele ngilungise le ndaba le ukukhulu ukushesha. Futhi Udola mina noMasiphere. ngilala emnyango. Bazomele bengazi. Labafana bazongazi namhlanje. Ifuna ngibenzeni? Uyobashaya, bashaye. Nami ngicela Uzobashaya. ubashaya yeso. Ngizobashayisisa futhi, sezwana? Futhi uma uDola ubephethe isibhamu. Ngaphethe isibhamu. Khululeka. Angithusi lo mfana. Noma ngaze ngaso isibhamu sakhe. Same sobafuna. Masphera uDola uyangisukela. Usukela ngani manje? Uthi mina impimpi. Uthi wena impimpi? Ya, Kanjani manje? kahle uthi mina impimpi. Bese wenzaleni ezethu uyimpimpi wena? Angazi ukwenzakaleni uthi mina uthi impimpi. Ha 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 ha. Iyangazi boy. Mhlawumbe phela wena odompimpile. Ngampimpa kanjani kodwa? Phela uhlala uhleli naye. Nawu nje nawe uyamsebenzela indaba uzothi mina. Hayi bo phela mina ngimdayisela ama-drugs akusiyona into yami leyo kupimpa bese angipimpi mina. Mhlawumbe uwena nje umpimpile uzozisole mina. Hayi mhlawumbe wena kusimina. Phela ngampimpa kanjani ngihleli naye every single day? Hayi kodwa nje basikhuluma ngodola phethu yazi phethu ungifundisa isibhamu la phethu. Ufundise kanjani engekho? Hayi bengikufundisa kumakhalekhukhwini. Hayi ngeke baba ngikholwa ukuthi ukufundise efonini kanjani? Vele. Hayi nawe kodwa usuzochumana nesibhamu usifihli ngani nawe? Hawu yini sengenzeni icala nathi ukuphatha isibhamu. Hawu nawe uveza nje phambi kwabantu icala phela lelo. Ayikho lento oyishoyo. Hawu. Ikhona. Udlala ngomona wena, nomona. Hayi fihla phela nalento yakho. Hayi, ngeke ngifihle, hawu. Fihla. Unomona. Hayi ngiveza nginendawo phela noma ngaba noma Hamba la, hamba la. Angifuni. Hamba phela ngikudubula mina ngijwayele kabi. Okay. Angijwayele kabi. Hamba la, hamba la. Uzokhahleleka kutsheni, hamba la. Nanga! Hayi bo, ngabaleka mina manje ngoba phela ngiphethe isibhamu. Bakusiza ubaleke ngoba kushubile. Ngibalekeleni? Hawu, Masiphele. yebo. Ophaqa namafoni ngawafuni. Ngeke ukuthole. Ngiyagoloza masiphele. Ngiyakoloza. Goloza ngaliphi? Bazongithusa mina ngesibhamu sezwana. Bese sona namhlanje uze ungenze lutho. Manje awusabini ukuthi uzokudubula. Angisabi Kinopho. Angithusi nakancane. Hayi phela manje Yabona wena. Into yakho nodola ngikufuni udayisa ikhala ngala Kushubile-ke sezwana. manje ma. Kushubile ndoda. Ngizokukhomba ke phela mina. Ezwa. Shaye la sigcwale. Bo, hayi bo, sanqapha phela manje. Hawu laba mfethu bayajima athi ngibajoyini. Sho Sihle, Sho sinakho. uphethe i-KFC lapha. Ya ngiphethe KFC. Ungiphi? Wasiqa sithandaze. Hayi manje siqede ukuthandaza. Awu first kanje ngingakuzwanga. Ngithandaze inhliziyo. Hayi okay athi ngiyochama. Uphopho nje wena. Ufunani la wena? Abafethu ngizojima nani. Asithini thina la. Abafethu. Mfethu awukahle ngizojima nami. Ayojike baba. Awujike baba, awujike baba. Usiphaphela baba. Sabangani bakho thina. Yazi kujampeni la. Awujiki, jiki. Ukuthi bengazi phela. Jika. Jika. Asambe mfethu. Ale mjitsi wami isikhathi eside asimane ngivule lento le. Ha, akukho lutho. Ale mjitsi ngijwayela kabi. Athi mane ngihambe.